Lezi indaba zehora lesikhombisa kusihlwa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu umbukelisi se-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa. The Speaker will determine the appropriate program, procedural arrangements, timeframes, and institutional support measures necessary to enable the impeachment committee to undertake and formalize its work effectively. Usomlomo wePhalamende uThoko Didiza usememezele inyathelo ezizolandelwa ukusungula ikomiti elizophenyo mengameli wezwe uCyril Ramaphosa kulandela isinqumo somthethosisekelo esiphindisele udaba lwephalaphala eithebeni zesishamthetho sikazwelonke. The accused are ordered not to have any contact either directly or indirectly with the state witnesses. Inhloko yophiko lamaHawks eGauteng uMajor General Ibrahim Kadwa uMajor General Firoz Khan wophiko lwezobunhloli kanye nosomabhizinisi waseThekwini uTariq Downs badedelwe ngebheyili eyinkulungwane eziyishumi zamarandi umuntu ngamunye. We saw the roof from the flat. It fell down and landed in one of the shacks. Section umshayeli wemoto kwathi omunye waphuthunyiswa esibhedlela ngemva kokuthi isihlahla sikwele phezulu kwemoto yakhe njengoba qale umsingo obandayo wesibili ophelezelwa imvula nomoya onamandla eWestern Cape. From the South African government, I'm very excited that our President, His Excellency Matamela Cyril Ramaphosa, will be attending the opening game in Mexico. Ihhovisi lenxusa laseMelika kuleli libambe umcimbi wokuvalelisa iqembu lesizwe lakuleli Bafana ngaphambi kokuthi liyobamba iqhaza kuFIFA World Cup. Kulomcimbi kumenyezelweke ukuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uzohambela eMexico ukuyokweseka iBafana emidlalweni wayo wokuqala neMexico ngenyanga ezayo. Sikubingelele umbukelisi kamukele indabeni zehora lesikhombisa igama lami nguNoxolo uMamtshali kwaKwaMwali ihlabangane limhlophe qa uza kwethu ositolikela ngolwimi lwempawu uFortune Madlala ake sibheke ukuthi sikuphathele ziphi kusihlwa. Usomlomo wePhalamende uThoko Didiza usememezele inyathelo ezizolandelwa ukusungula ikomiti elizophenya umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kulandela isinqumo somthethosisekelo esiphindisele udaba lwephalaphala eithebeni zesishamthetho sikazwelonke. Inkundla yomgaqo siseko iphinde yakuchaza njengokungahambelani nomgaqo siseko nokungekho mthethweni yasibekela bucala isigqibo seNational Assembly sokwala ukuseka ikomiti yokukhutshwa esikhundleni. Ngoku usomlomo uyalele iNational Assembly ukuba iseke le komiti. The Speaker will determine the appropriate program, procedural arrangements, timeframes, and institutional support measures necessary to enable the impeachment committee to undertake and formalize its work effectively, fairly, and within the framework of the Constitution and the rules of the National Assembly. Kusenjalo, umongameli Ramaphosa ujongene nezindululo ezimbini zokungathembakali. Ngokwesibini iqela le-ATM lifaka isindululo sokungamthembi uRamaphosa ngombandela wasephalaphala. Kodwa ngo-2022 yasirhoxisa isindululo sayo kuba kwakungazokuvotwa ekhusini. A motion of no confidence is one of the most serious constitutional mechanisms available to us in Parliament. So it cannot be reduced to party instructions or political bullying behind closed doors. Iparlamente ithi iza kuphinda ibhengeze malunga nokusekwa nendlela eza kusebenza ngayo ikomiti ejongene nokuguzulwa esikhundleni. Tingulama Matya wendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi akunamgodi azocasha kume ngameli wezwe uCyril Ramaphosa mayelana nodaba lwepulazi iphalaphala. uMalema usho lokhu ngenkathi ekhuluma nethimba elibhekele intsha kwi-EFF eGoli njengoba leli qembu lilungiselela ukhetho lohulumeni beyindawo nje. Njengoba nje inkantolo yomthethosisekelo ikhipha isinqumo sokuthi iPhalamende alizungule ikomiti elizophenya udaba lwephalaphala, uMalema uthi inhlanzi ishelwa amanzi kumengameli wezwe uCyril Ramaphosa.
deal with this matter as an agent matter. Even if he takes it to court, we're going to join that court, and we're going to say to the court, in the words of the chief justice who gave the judgment, this matter is of national importance. Therefore, it cannot be subjected to a normal roll. We need to speed it up. Malemu usho lokhu ngenkathi ekhuluma nethimba elisanda kuzungulwa le-EFF elizoqinisekisa ukuthi iyakubhalisela ukuvota intsha yeqembu futhi iyavota mase kufike isikhathi sokhetho. Once you become a student activist and you want to leave it there, you must know you will never amount to nothing. Your student activism must be subjected to community activism, to youth activism outside the campus. Jube ishoshove isencane ukuba iqinisekise ukuthi intsha iyafundiseka ngezombusazwe njengoba kubhekwe okhethweni. Impi yokulwa nenkohlakalo nobugebengu emaphoyiseni ibonakale ithathele inyigxathu namhlanje ngemva kokuthi ojenene bamaphoyisa uFiroz Khan noIbrahim Kado kanye nosomabhizinisi uTariq Downs bevele enkantolo kulandela ukuboshwa kwabo mayelana ngamacala okushushumbisa amagugu ambiwayo ngokungemthetho, inkohlakalo nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Amaphoyisa athi laba baboshwe kulandela uphenyo olunzulu ngamaqembu obugebengu okusolwa ukuthi asebenza ngokuvikelwa ngabathile emaphoyiseni. Leli cala liqale ngo-2021 ngesikhathi uDowns etholakala negolide elibiza ngaphezulu kwezinkulungwane ezingama-62 zamarandi. This case relates to an inquiry that was registered in 2021 where the civilian in the matter arrived at OR Tambo International Airport carrying a gold bar in his hand luggage. Kusolwa ukuthi uFiroz Khan ongummangalelo wesibili kuleli cala waxhumana namaphoyisa wayala ukuthi kukhulule uDowns ethi kumsebenzi oyimfihlo osebenzela amaphoyisa. iSAPS iyaziphika lezi zinsolo. For you to be a police agent and to undergo undercover operations, you must be an SAPS officer. Ngesikhathi bevela kokuqala enkantolo abasolwa ummeli wommangalelo oqala ucela ukuthi kubuyiselwe ngokusheshsha omakhalekhukhwini nama-laptop athathwe ngesikhathi eboshwa ethi ibhizinisi lakhe lithembele kuzo lezi zinsiza. Could we perhaps impress upon him, or perhaps with the court's intervention, ask that priority be given to the examination of what needs to be done in respect of the electronic devices, so that those can be returned as a matter of urgency, especially I know with accused number 1. Abasolwa bazobuyela enkantolo mhla ziyi-14 kuNtulikazi ukunika umbuso isikhathi esanele ukuqhubeka nophenyo. Komishana kaMadlanga izwe ubufakazi mayelana nesigameko sokwebiwa kwezidakamizwa zohlobo lwe-cocaine eziwumthamo ongu-715 kilograms okubika ukuthi kwenzeka ngoNtulikazi ka-2021 e-Eroton eGoli. Obethula-ke ubufakazi namhlanje uKennel Francois Steyn osebenza ophikweni lwama-Hawks olulwa nezidakamizwa. Francois Steyn utshele ikhomishana kaMadlanga ukuthi ngokwakhe ukwebiwa kwezidakamizwa zohlobo lwe-cocaine okwenzeka e-Eroton ngo-2021 kwangeke kube impumelelo ngaphandle kosizo lwezikhulu zamaphoyisa ezinindeka enkohlakalweni. In my humble opinion, I do not think these syndicates would be able to deal with the rip-on, rip-off method if corrupt officials are not involved. Uthi izidakamizwa zaqale zatholwa umashaba oyiphoyisa lomgwaqo ngemuva kokulunywa indlebe. Uthi emveni kwalokho umashaba kanye namanye amaphoyisa ayekhona endaweni yesigameko abazange balandele inqubo efanele. Were busy at the scene. A call was made to 10111 alleging hijacking of a truck by bogus police. 10111 dispatched officers from Boysens Police Station. Boysens Police Station approached these officers on the scene, and there seemed to have been a disagreement regarding where the exhibits and the suspect would be taken.
There were also allegations that the 3 officers on scene had loaded the drugs on the scene in order to leave with the drugs. Senjalo ubufakazi buphinde baveza ukuthi ama-Hawks enza amaphutha athile ekuphathweni kwendawo yesigameko futhi kungenzeka ukuthi awazange alandele inqubo efanele okufaka phakathi nokubopha amaphoyisa anindekayo kusanesikhathi. Mbukeli okumanje sathi nje keqhunga ngapha ngaseyitolo siyabuya nezinye indaba zosuku ngayindawo. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukele uma ngabe usanda kungena siphinde futhi ke sikukhumbuze ukuthi udaba oluphambili beluthi usomlomo weParliament uThoko Didiza usememezele inyathelo izolandelwa ukusungula ikomiti elizophenya umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kulandela isinqumo somthetho sisekelo esiphindisele udaba lwePhalaphala eithebenize sishamthetho sikazwe lonke. Asikhumbuze ke mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena nje kuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Sekshone umshayeli wemoto kwathi omunye waphuthunyiswa esibhedlela ngemva kokuthi isihlahla siwele phezulu kwemoto yakhe njengoba kuqale umsingo bandayo wesibili ophelezelwa imvula enomoya onamandla eWestern Cape. Umoya onamandla usudale umonakalo nosekuholele ekutheni kushone umuntu oyedwa eCanalworth kwathi omunye kwawela isihlahla phezulu kwemonto ezihambele emgwaqeni iBletterkloof. Came down from the masjid and then I came up Eskriger and there was one fallen tree down further down in Eskriger. And as I came up here now I saw another one down, but I actually saw what concerned me was there was a car under the tree and I wanted to check if the person was okay. Ezindaweni ezikhahlamezekile kubalwa kuzo iMakhaza, iValhalla Park, iTafelsig kanye neDelft. We have 40 high-risk informal settlements that is known to flood risk. So we know that they will get flooded. So areas like Masipumalele out in Fischhoek, Imizamaheta out in Hout Bay, we have BM section in Khayelitsha and various more. Dunoon is also a concern for us, Zezwe in Dunoon. Izakhamuzi zithi azinayo enye indawo yokufihla ikhanda kanti ngisho izimpahla zimanzi. We saw the roof from the flat. It fell down and landed in one of the shacks here. So there's a big mess. We were given warnings that there will be some heavy winds today until the 12th. But obviously we could not even prepare ourselves because we've got no resources to prepare our people so that they can know that this matter, when they attend to them, they're going to be able to react. Umnyango wezemfundo usunqumo ukuvala zonke izikole kusukela kusasa kulesi sifundazwe. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uColonel Robert Nechunda uthi kuphenywa icala lokushiswa komuzi kalowo owabe ngumsakazi uNgizwe Mchunu nongomunye wabaqhuba umkhankaso wokukhala ngokugcwala kwabokufika kuleli eMbumbulu. Mhlawumbe mfowethu lesigameko lesi sihlobene nokuthi kushisa abantu bokufika cha. Lapho ngiyabachitha angikwazi ukuthi ngithi ngumholi mina qhathe izwe. Ngiyacela ukuthi neNingizimu Afrika yonkana noma yikuphi abantu bokufika sobadudula ngendlela sobadudula ngayo sithi abahambe ngoba bekhe emthethweni kodwa futhi benza ubugebengu kodwa futhi angikwazi ukuyamanisa isigameko esinje ngokosiko. Uma indoda ehlelwe into enje iyayithatha umkhonto ihambe iyozwa. What we have for now is that we registered an inquiry because reports indicate that there were 3 men who came to their homestead and asked if the owner of the house was there, the father of the house or the mother of the house. They found that none of them were around. So they left. We are told that at least 10 minutes or so after they've left, they saw that one of the houses were on fire. So far, we don't know what the cause of the fire. We are investigating. Izinhlangano ezingenza inzuzo kanye nezinhlangano zomphakathi zibe mdibimunye nezakhamuzi zasemthathe esifundazweni Eastern Cape zabamba imashi enokuthula njengoba zikhala ngabo kufika bakuleli ngokungemthetho.
amakhulu ngamakhulu abahlali baqhube uqhankqalazo benyanzelisa ukuba abemi bangaphandle balisingele eli nanjengoko besithi kwanele ngoku. Umyalezo ucace oya kurhulumente ukuba abantu abasuka kwamanye amazwe ingakumbi beAfrika abangena amaphepha bayasenzakalisa kwinkonzo ngoba inkonzo asizifumani ngokwaneleyo ngoba funeka siqhekezelane nabo. Abaququzeleli bale misaduzo bathi ukusetyenziswa kweziyobisi ingxaki enkulu kweli. I mean, they can come into the country, they bring drugs, they bring human trafficking, prostitution, they're unhealthy, unhygienic, they hijack buildings, they do all kinds of crime in the country. Inkosi zithi ziyalixhasa liphulo nanjengoko kubonakala kuba amakha amaninzi atshabalala ngenxa yeziyobisi. Destroying abantwana bethu, our young people, abanika iziyobisi, abayenza prostitution. So sithi we put an end kulonto. Amagosa karhulumente alamkele uxwebhu lezinyanzeliso zabahlali nemibutho engekho ngaphansi kwarhulumente. Kusenjalo umasipala uthi uzama ngandlela zonke ukhuculula zonke izinto ezingezizo ezenziwa ngabemi bangaphandle kulo mmandla. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uzokethula inkulumo ngehora lesishiyagalombili kulandela isinqumo senkantolo yomthethosisekelo ngodaba lophenyo lwephalaphala. Umhleli wezombusazwe lapha eSABC uMzwandile Mbeje useyindlini zombuso njengamanje. Shando, asikwamukele, ingabe yini engalindelwa kule nkulumo kaMengameli? Sibonge kakhulu, sibingelele nababukeli nebala umongameli uzokhuluma esikhathini nje esithi asibe ngemizuzu ewu30. Lokho kulandela isinqumo senkantolo nje obusushilo ngolesihlanu. Lolu daba ke luthinta udaba lwephalaphala. Uzokhumbula phela ukuthi ngo2022 iParliamente lavota ukuthi lingaqhubeki nombiko okade ugunyazwe iParliamente ukuthi ubheke ukuthi mayela udaba lokutholakala kwemali emzini ngamongameli ngempela kusho ukuthini na. Kutheke makuthi ke iParliament ke lolu daba liyalugcoba kwase kuthi amaqembu njengo EFF alithatha alisa enkantolo yomthethosisekelo. Inkantolo yomthethosisekelo ngoba ethi iqembu elalibusa ngaleso sikhathi ANC isebenzisa amandla ayo ukuvimba izinto okufanele ngempela ayivimbi. Sibonile ke ngolesihlanu inkantolo yomthethosisekelo ithi nebala lokho kwenziwa iParliament kwakungafanele. Kuzomela ke iParliament liqale phansi liyobheka lolu daba njengoba sesishilo lolu daba lithinta ke umongameli. Uzokhumbula leyo mali eyatholakala eplazini lakhe iPhalaphala. Esikulindeleke kumongameli uma ngabe sicabanga istatement esikhiphile ngolwesihlanu ukuthi ke uzothi ke uyihlonipha lenkambiso futhi njengomuntu olandela umthethosisekelo uzolandela yonke imigudu ekhona kumthethosisekelo. Kodwa ke ngeke sikwazi ukusho siqede yonke into ngoba phela umnikazi wendaba uzokwazi ukuthi ke ekusho esikhathini esingangemzuzu engama30 noxolo. Sibonga kakhulu ke Mzwandile ngesikhathi sakho. Mbukelo bekumzwandile Mbeje obesibikela ekhona lapha ngaphandle kwezindlu ke zombuso. Njengamanje ke mbukeli ake sibheke ke siqhubekele phambili. Mbukeli uma ngabe ke sibuye itolo sobe sesikuphathele umhlahlo wesimo sezulu nesangoma sezulu umkhushulwa Msimanga. Mbukeli ukuthi siphinde sihlangane siyaqhubeka sithi ke makhulu amathuba ikakhulukazi engxenyeni esentshonalanga koloni ebusuku banamhlanje kanjalo nasosukwini ke la kusasa ayaqhubeka lamathuba semakhulu kakhulu ayengimama ngcane kodwa mawungena ikakhulukazi ke engxenyeni eSeeastern Cape siyongena lapha kwaZulu Natal sithi phansi amaphaphu kanjalo nasengxenyeni ke ezilapha eGauteng azikho imvula ke esingasilindela ikakhulukazi nasosukwini la kusasa kanti iSouth African Weather Service iyakhipha lesasixwayiso semvula ezinamandla esingabe isigaba sesine kuye kuyofika lapho kusishiyagalombili ikakhulukazi
engxenyeni esentshonalanga yalapha eWestern Cape noma nganamandla kakhulukazi ke endaweni ezingasogwini ebusuku banamhlanje ukhithika nje okungatheni isigaba sesibili mawungena ke enyakatho mpumalanga yalapha eWestern Cape kanti ke nakusasa singasilindela lesimo ikakhulukazi ke ebusuku banamhlanje singalindela futhi ukuthi ke ube kuqhubeka lo moya namandla mawungena ikakhulukazi ke engxenyeni ezimaphakathi eEastern Cape isigaba sesihlanu ke kwezinye indawo isigaba sesibili mawungena ikakhulukazi ke engxenyeni seningizimu yase Northern Cape kanti ke nakusasa singasilindela futhi ke lesimo somoya namandla nemvula ezinamandla mawungena entshonalanga siyaqhubeka lesigaba sesihlanu kuya kuyofika lapho isigaba sesishiyagalombili sexwayiso ezilapha entshonalanga koloni kanti ke masihlabela phambili siyobheka futhi ke ikakhulukazi kusasa uma ungathanda ukuba namandla mawungena engxenyeni ke ezimaphakathi lapha eWestern Cape uyongena lapha eEastern Cape isigaba sesibili kanti ke isigaba sesithupha kuya lapha isigaba sesishiyagalombili mawungena ikakhulukazi engxenyeni esentshonalanga obheke nje amazinga aphansi ngivumele ngisho ngithi ke mawungena eGauteng singalindela ukuthi ke kubande nje kuseni kodwa emini nokho akufani ngathanda ukuthi ke libe phakathi kulozo ndawo kanti ke masihamba siyobheka enyakatho isenjalo indaba lingathanda nje ukubanda mawungena ikakhulukazi ke engxenyeni ezimaphakathi lapha koPolokwane ngohamba kosuku phansi amaphaphu ngathanda nje ukushisa khipha umkovetsheni futhi mawungena ikakhulukazi ke engxenyeni esenyakatho lapha engxenyeni ke esenyakatho kanti ke masihamba siyobheka ikakhulukazi empumalanga lithanda ukubanda kuzo zonke indawo ekseni nokho emini ngathanda nje ukuthi libe phakathi uyongena kwaZulu Natal isenjalo indaba kuyabanda mawungena ikakhulukazi engxenyeni ke ezimaphakathi kwaZulu Natal kodwa ke emini ngathanda ukuthi libe phakathi futhi manje mawungena kodwa komhlaba yalingana koRichards Bay siyongena eEastern Cape sisho sithi ke nakhona kusenjalo ngathanda nje ukuthi ke kubande mawungena ikakhulukazi ke lapha eEastern Cape osukwini endaweni ke ephakeme uyakhumbula ukuthi ngathanda ukukhithika eWestern Cape isenjalo indaba kuyabanda nje mawungena ke kuso sonke lesasifundazwe uyongena ke ikakhulukazi eNorthern Cape nakhona ke banda usuku lonke nasekuseni kusabanda uyongena kwelase Freestata isenjalo indaba nakhona kuyabanda kuzo zonke indawo kwelase Freestata kanjalo nalapha ko Northwest akufani khona singalindela ukuthi ke amathuba okanye ukufudumala kuthanda ukuba kancane nje mawungena engxenyeni esenyakatho ngivumele ngithi ke ngiyathatha indaba benobusuku obuhle. Sizibeka lapha ebesikuphathele zona namuhla kusasa mbukeli bakhondoza kwethu neindaba ngolwimi lwesiXhosa ube nobusuku obuhle usale kahle.